Nkosi, ngiyazula uhlelo lwethu lasezulwini kwanele. Kuphelele phambi kaNkulunkulu uma ngithi unyazi lasezulwini. Amen. Izikhonzi ezinhle zenkosi, ngimbonile uShembe ukuthi uNkulunkulu. Ngizalwa kuleli sonto, kuleli bandla. Kodwa khona isikhathi la khona engafika nami eparadise. Ngaphakamisa esami isandla ngathi ngiyayikhetha inkosi esikuphakamile. Ngike ngithi ke uma ngishumayela ezweni lakithi, ngithi akwanele ukuzalwa kuleli sonto kodwa ungazange uyikhethe inkosi, ungazange umbone uNkulunkulu. Sizobala amakholwa, sithi sinamakholwa onke lawa amangaka, kanti umuntu akaphenduki, usadinga ukushunyayezwa. Mhlawumbe ngakwesinye isikhathi siyagcina sesibala ngisho nabagcotshwa, sithi sinabagcotshwa abangaka, kanti umuntu usadinga ukushunyayezwa. Kuhle ukumbona uNkulunkulu usuyikhetha inkosi. Lelanga Nkosi ngibonile emzini wakashanga ezintabeni zaseMbumbulu. Sihambisa ivangeli, sashumayela. Ngisewumshumayeli kuleli sonto. Safika emzini wakashangezela insizwa eziyishumi nokubili ina 12 insizwa zigcwele umuzi lezi nsizwa. Usizi sasibizwe lona kulo muzi, kwakunensizwa endala eyayiphithela ikhanda, ihlanya lensizwa, ishaya umbani egcekeni, kubaleke wonke umuntu, khumule ney'ngubo lensizwa ibenqunu. Sasisibizwa ukuthi hhayi, ake nifike emaNazaretha nani nizoyihlulekela ngoba sehlulekile yithi le nsizwa yakashange uyise, sesihambe zonke iy'nyanga nesibaya sesiphelile, asisenalutho. Sase siya khona, masifika sangena sahlabelela, sazungeza indlu ngaphakathi, sasesiguqa, sabiza uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni. Sayifica lensizwa ibosheliwe ensikeni, yayiboshiwe lensizwa ngamaketango, iboshelwe ngci ensikeni, ngoba kuthiwa uhlupha kakhulu uma ngabe ekwadedelwa la kulamaketango afaswe kuwona, ushaya wonke umuntu, nonke nani nje makholwa ningaphuma ningasayiboni intuba eningeni ngayo. Wathi maqeda ukuthandaza ikhonzo ezinhle zenkosi, kwase kudonsa isigubhu, kwase kuyagidwa, wagida waqeda, kwase kuthiwa nya. Wayesephuma umshumayeli omdala kwakondoda kaChibasha, esiphumemeza ngaphandle amemesonto. Yathi sontweni sasisingena ngaphansi, sasithandaza, sivula inkonzo. Shange bikela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi njengoba sesifike phansi kwekhaya, yini oyifuna uNkulunkulu ayenze. Ithi indoda kaShange, mina nangumntwana ensikini ophithela ikhanda lapha kweli khaya, iney'nsizwa zo-12, ayisebenzi zonke. Imali ekuphilwa ngawo la kulo muzi, kuphilwa ngemali yempesheni eholwa yimi kanye nesalukazi. Kunomakoti la ekhaya, kuyaphithizela. Zathi khipha ezinsizwa ihlobo zami zevangeli, zakhipha ingubo zokuthandazela. Angazi noma abashumayeli basenazo yini baleli bandla. Zase ikhipha ingubo zokuthandazela, ebusiswe inkosi enkulu yasekuphakameni. Hayi, asibuyele kokudala kuleli bandla, kwakunjalo. Lento kutithina abantu ngezandla sasiyenza emabandleni. Leli bandla uShembe unengubo yokuthandazela igudi, base bekhipha ingubo yokuthandazela igudi labashumayeli, bakhiphe ifa nenqaba yasezulwini. Inyanga mayifikile ekhaya ikhipha into zayo, izikhwama zayo. Le yasezulwini, laba sezulwini bakhipha ifa lasezulwini, bakhipha imijovo, bakhipha yonke into, bakhipha intelezi, bakhipha yonke into ongayicabanga, ongayibiza ngolimi lasemhlabeni, kodwa bona bekhipha sezulwini, bekhipha ingubo kaShembe yokuthandazela. Zase isondela lezi insizwa, zathi asithandaza sonke, uthandaza saqeda, zase isondela, zathi shange mqaqa. Wathi hayi, akathintwa, kungcono ukuthandazela abantu baNkulunkulu eboshiwe. Zithi lezi insizwa zasezulwini zinoNkulunkulu, hayi, thina simthandazele umuntu beboshiwe. Umqaqe baba, umbekela phambi kwethu. Wakwami ushange ngambona udelwe ikhanda ukuthi amqaqe angamqaqi. Bathi abanye omakhelwane babekhona, hayi, akumqaqe shange, somgada. Sasesukuma insizwa ezinamandla, sasesivala umnyango, zama lapha ngasemnyango, zathi hayi, mqaqa. Wamqaqa iy'ntambo eyilokhuzana ozankosi abayeboshwe ngabo namaketanga ayeboshwe ngawo. Zase zithi lezi zasezulwini, asimthandazeli mayigcwele iy'ntambo kanje. Kwagcwele iy'ntambo zeyiyoni, zathi isikeni lezi iy'ntambo niyikhiphe kuye. Angibazi ubaba benesibindi kangakanani. Bathi beqaqa besika intambo lezi, bekhipha lezi zembethelo, angizazi ibizwa ngani. Base behlabela bathi, Baba wethu osezulwini, mawuze Nkosi. Base bemphula ngengubo, base beyibeka ingubo, bayiphinda kuye, bayibeka ingubo, bayiphinda kuye, bayibeka ingubo. Wathamba, wathi lothololo, wanganyakazi. UJehova namJehova kasezulwini ayibongozi. Fika kuphelele namhlanje. Baqala kwathi sikwaba inkungu kubantu abasendlini ukuthi hayi, kwenzakalani namhlanje. Asikaze sibone le. Ngisho inyanga mayifikile izomlapha, ngisho umthandazo uboshwa kanje, ayilashwe eboshiwe. Zathi aphuza amanzi. Abuzizwa amanzi, maqede base bethi akaphuzi. Baphuza, base bethi shange, namhlanje umntwana wakho uphilile. Amen. Bese thusha nginenkinga ke ukuthi nazi insizwa zami ayisebenzi zonke. Zithi lezi insizwa sasihamba nazo namhlanje isonto, kusasa lezi insizwa ivuke zofuna umsebenzi, zizowuthola ngegama likaShembe. Ithi lensizwa kaShange, insizwa mayisebenzi zonke, nazi zi-12, zihlele ekhaya zonke, zisebenza ikade leziko. Sesiyawenza lo mthandazo, shaya ucingo, shaya uShembe. Mahle kabi lamaselula esinawo akamoya, ngoba noma ngisekhaya noma ukaZulu noma useCape Town noma uphesha kwelwandle, kodwa inetwork uma idonsa kahle, ushayela la ekhaya, engena khaxa unyazi lwezulu, ayibonge inkosi, wenze ngimangaliso. Kodwa uma idonsa kahle inetwork yakho, password network, password phela umkhona ukuthi yadonsa elilanga mkhona, ngoba phela inenkinga network. Mapho sesigodini la ingadonsi kahle khona ifoni, ayidonsi, kodwa bawukhuphukela la kufanele khona, umi la kufanele khona, idonsa kahle kakhulu, ine connection enhle kabi noShembe, ngoba uShembe akaphumuli, 24 hours service, akalali, akazeli futhi, ayibongozi. Amen. Sasishaya ucingo, sashayela ezulwini, saguqa sonke, safona, sadonsa amaselula ethu, safona. Shembe ingcwele, nazi iy'ngane zikaShange eziwu-12 ayisebenzi zonke, ihlele ekhaya namhlanje. Nkosi, sokuqalekisa indlala, sithi ayiphele ngawe. Bathiwa amen. Wathi umshumayeli, insizwa, vukani kusasa msombuluko, nambe nofesa, nizowuthola umsebenzi ngegama likaShembe. Amen, amen. Zangakhona sesivese isikhathi eside kakhulu. Zahlala zonke lezi eziwishumi zangako vese ngomsombuluko. Eyimbili zazo zavuka ekuseni zagibela itekisi zayisiphingo zafika esiphingo zashona ngale GUD zafika kwinkumbi lelanga abantu kuyaqasha eGUD zama edlangalaleni kanye nabantu bonke labamile labafuna umsebenzi. Kwase kuphuma induna yathi mayiqhamuka induna iza kwathi bhu kuzobangwa esangweni kubangwa esangweni ukuthi lowo angime kuqala phambili khona mayivula noma ekhomba khombe mina. Ithi induna mayiseyifikile esangweni ithi ngifuna wena, iyakhomba ithi ngifuna wena. Yilo ayithinta ukuthi usho mina, aphusha sondele anikile ikhanda athi angifuni wena, omunye ayikhomba nomunye ayikhombe nomunye ayikhombe. Uthe egcineni lensizwa isiphama isandla ukuthi usho mina, insizwa kaShaka wathi ngifuna wena impela, wayesemkhweba wayesengena ngaphakathi wayesevalisana wayesethi qala qala, akabazi labantu, wathi qala qala, wathi qala qala, wathi qala qala, wayesekhomba wathi ngifuna wena. Bonke baphakamisa izandla, wonke umuntu wathi mina, washaya isifuba wathi mina, wathi cha, wathi hayi, wathi cha, wathi ngifuna wena. Uyathi mayiphakamisela insizwa esibile kaShange wathi ngifuna wena impela, woza. Amen.